Ezihamba phambili indaba namuhla ZINE EZONOGADA EZISOLWA KOLWASE Phoenix. LIYAQHUBEKA LABASOLWA NGOKUBULALA NGESEZIBHELU kanti ISHUMAYELA IVANGELI LOKUTHULA ISIVANANDA. Indaba ze-1KZNTV nifundelwa uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka kunina bendlove namandla. Sanibonani. Ngqongqoshe omnyango wamaphoyisa kuleli ubheka icele uthi ZINE iyinkampani zonogada ezizimele eyiphenywayo kabanzi ngokubamba iqhaza egamekweni uzokubulawa kwabantu endaweni yasePhoenix eThekwini namaphethelo. Ucela usho kanjena kwisithangami nabezindaba abenaso ngokuhlanganyela noNdunankulu kwaZulu-Natal uSihle Zikalala ngenhloso yokubuyisa kumbiko ngebanga eselihanjiwe kulolu daba. Lesithangami ke sibanjwe ke station samaphoyisa eNanda eThekwini namuhla. Zibalala kwezini inkampani zonogada ezimele ephenywa ngabaphenyi abengamela amacala okubulawa kwabantu endaweni yasePhoenix ngenyanga eyedlule. Lokhu kudalule ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele esithangamini nabeyindaba esiteshini samaphoyisa eNanda nalapho ebezokwethula ezakamuva ngalolu daba. UNdosi utshela beyindaba ukuthi ibalela ku-152 ibhame ngekho emthethweni etholwe amaphoyisa eyinkampanini ezimele zonogada kule ndawo. The team of investigators has seized 152 firearms from 4 private security companies working in the area. 112 illegal firearms have also been seized during police operations in Phoenix in this period since violence started. Kuze kube manje bangama-22 abantu asebeboshiwe ngamacala ahlanganisa ukuzama ukubulala, ukubhidlizwa kwempahla nokunye. Ucela uphinde wagxeka isigameko sokudubuleka kwelungu lomphakathi endaweni yaseLamontville ngesikhathi amaphoyisa eqhuba umkhankaso wokulanda impahla emphakathini ezebiwe eyitolo. Well, police are complaining ukuthi ahlaselwe umphakathi uhlaselwe. Somebody has died there, and that must be investigated. There was an exchange of fire in Lamontville. The members of the community, they shot at the police, and the police returned fire. As is, nobody knows what happened to the victim that died. Therefore, the investigation, including autopsy, will help us to find out what happened. Selokho kube negameko zokubulawa kwabantu ePhoenix namaphethelo kuqubuke izinsolo zokucwaswa kwabansundu ngamandiya nokubuka kakuhlukanise phakathi lesi sifundazwe. UNdunankulu uSihle Zikalala udalula ukuthi nakuba kubukeka kunozinzo okwamanje njengoba kubonakala amasosha kanye namaphoyisa endaweni ezakhele lesi sifundazwe sikhona ke isidingo sokubuyisana kulezi inhlanga ezimbili. Ayikho indawo ephila ngokugadwa ngamaphoyisa namasosha. Okubalekile ukuba khona kokubuyisana nokuhlatsana ngendlela emphakathini. Yingakho ke njengeKwaZulu-Natal sihola umkhankaso we-social cohesion and moral regeneration okubuyisana kwabantu nokubuyisa ubuntu kuzo zonke indawo. Sisebenzisa isikakhulukazi ezemidlalo ezamasiko ukubuyisa ukuthi siyisizwe esisodwa la abantu okudinga baphilisane khona. Endabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Vubu eThekwini. Kusaqhubeka ukulalela kwezethulo zesicelo sokudedelwa ngebhayili kwabasolwa abathathu kwabayi-12 abasolwa ngamacala okubulawa kwabantu endaweni yasePhoenix eyigamekweni ezenzeke ngenyanga edlule kanti kuqhubeka imbhikisho esifundazweni kwaZulu-Natal naseGoli. Ngomsombuluko wedlule abasolwa bavelile enkantolo kaMantsheve bezofaka isicelo sebhayili kodwa ke isicelo sabo sahlehliselwe namhlanje kulandela ukuthi kuye kwashintshwa ke enkantolo okulalelwa kwesicelo ngenxa yokuthi amacala ababhekene nawo athathwa njengabucayi kakhulu. Ngesikhathi ummeli wabasolwa ababili uResi Naidoo ongummeli wezelamani okuDailene kanye noNed Govender ethula izothulo zakhe ngabasolwa uveza ukuthi ucela ukuthi inkantolo izidedele lezi zelamani ngoba zinebhizinisi lokudweba kanye nokufaka izimpawu zomgwaqo elingasakwazi ukusebenza kusukela baboshwa ngesonto ledlule. Athi lokho kungadala ukuthi abasebenzi bangabantu abamnyama bephelelwe umsebenzi kanye nomndeni wakhe ongabazali bakhe balambe.
Eqhubeka ummeli walabasolwa uveze ukuthi labasolwa bobabili babezihambela emgwaqeni wangasekhaya labo ngomhla ka-12 kuJulayi kuwona lonyaka ngesikhathi bebona iqulu labantu liza ePhoenix lisuka ngase endaweni yaseNanda ngosuku okutatshwa ngalo ezitolo. Uthi-ke uDailene kanye nomfowabo, uDailene yena wakhipha isibhamu, umfowabo yena okukunet yena wakhipha induku ngenhloso yokuzivikela. Kuphinde kwavela ukuthi labasolwa banenkinga yokuphathwa isifuba futhi badla nemishanguzo yaso. Bathi bazizwa bengaphephile ngaphakathi esitokisini ngoba kuminyene futhi ngcolile, lokho kungabenza izimpilo zabo zibe sengcupheni. Bathi kuleli bhizinisi okuyilona basiphilisa ngalo benza u400,000 amarandi ngenyanga. Base bacela ukuthi bengakwazi ukudedelwa ngebhayili ka15,000 wamarandi umuntu eyedwa. Umsolwa wesithathu yena okunguTrenda Jackson oneminyaka ngu39 ubudala uthi naye ucela inkantolo ukuba imdedele ngoba engaqinisekisa ukuthi akabulalanga muntu, kuphela wayegade umuzi wakhe ngelanga lesigameko kanye nemoto yakhe ukuthi kungalimali. Wathi engakwazi ukukhishwa ngebhayili ka7,000 amarandi ngoba uhola u15,000 enkampanini yomshwalensi asebenza kuwona. Labasolwa babathathu into abaphinde bayiveza ile yokuthi banesiqinisekiso ukuthi kakukho ukubulala abakwenza ngalanga lesigameko. Kanti bamaqembu ezepolitiki eThekwini babesebeveza imbono yabo mayelana nokuvela kwalabasolwa. Yasikhathaza ukuthi wale bebaningi abantu ababulewe kodwa moto ubuka inamba yabasolwa inganelisi. Mhlambe labasolwa abavelayo sithola ukuthi basolele emacaleni amaningana, hayi ukuthi umsolwa asole ecaleni lodwa kuphela kanye nelodwa lokuzama ukubulala. Kodwa sathembile ukuthi ingalo yomthetho izokwazi ukuthi iphume ukuze ijustice yenzakale. Lababhuti ababoshiwe balapha ngaphakathi engibabonile abawu3 basi bahlezi kabuhlungu kuyanuka ejele. Basi bona banamabhizinisi abo, banempilo zabo la ngaphandle. Bachaza ukuthini ngalabantu abangasekho abababulele bengenzanga lutho. Sicela ukubona umthetho uthatha indawo. Omele umbuso uNelson Mbokazi uthi ukudedelwa kwabasolwa kungadala umsindi emphakathini kuphinde kuphazamise nophenyo. Osukwini lakusasa kuzophinde kuvela abanye abasolwa njengoba sebebonke beyi12 njengoba osukwini namhlanje kade kuvele abathathu kubona. Ngudaba Khosibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseverelem. Kanti lo kusomabhizinisi obesondelene nesilo samabandla onke esikhwethemeyo ophinda abeke ngumsunguli weZIVANANDA World Peace Foundation uIshwa Mabhekazulu Ramlachman usexekeke igameko zokubulawa kwabantu ePhoenix njengezenzo zobugebengu. Ekhuluma neziko lezindaba uRamlachman uthi akusibona bonke abohlanga lwaseNdiya ababulala abantu kodwa ke idlanzana nje nokuyinto enathi akahambisani nayo. Ngakho bese enxusa kuba kumthetho uthathe indawo yawo. Ngenyanga edlule isifundazwe KwaZulu-Natal kanjalo nesaseGauteng zike zabhekana nenselelo enkulu njengoba kwabekene nembhikisho nedlame lapho umphakathi wadicelela phansi izitolo kwatashwa ke nempahla kuzo izitolo. Kuthemva kwalokho kwabeka endaweni yasePhoenix eThekwini ke kwapetuka udlame nalapho ke abomdabu waseNdiya bebesithathela ke umthetho ngezandla bebulala abantu bebalela iminyama bengabafuni ke endaweni yasePhoenix. Usomabhizinisi obesondelene kakhulu nesilo nophinda abeke ngohlalo weZIVANANDA World Peace Foundation usigxekile ke lezi zenzo zokucwasana kanjalo ke nezokubulawa kwabantu ePhoenix. As long as people do not abide by the law and the law enforcement do not act, we will have such racial tensions and racial remarks. We've seen the comments made by Jackie Shandu, where one bullet, one Indian, one bullet, one settler. We condemn such acts because today we live in a society where we want to bring people together. We want to live harmoniously. Umabheka uqhuba uthi ke ukholelwa ukuthi ke sonke siyefana sinegazi elilodwa akumelanga ke ngabe siyacwasana. We say no to racism at any given time, whether you are white, colored, black, Indian. We believe in one nation, and that nation is what we all belong to.
Ubese egxeka kakhulu kamazwi ayiziswana bebhekiswe kwabomdabu waseNdiya wathi ke aphula umthetho ubese egcizelela ukuthi ke sakuvuleke icala kwekhomishana amalungelo abantu ngalesi senzo sokushintshisana ngamazwi ayiziswana. When we see such acts, then we come together as a nation and say, no, we must put a stop to such remarks. And thus the Hindu Mahasabha, many organizations that we affiliated to have open charges, even with the Human Rights Commission, the Global Organization of People of Indian Origin, and many other organizations have come on board and ensured that such acts are condemned. Lezi izindaba zo1KZNTV mina nginguSamkeliso Ngqulunga beka ngiseRichards Bay. Lo ukhulumela ke inhlanganelo lamalungelo abantu abamnyama imazibuye African Forum KwaZulu-Natal uzwela esangweni uthi into eyenzeke ePhoenix ngenyanga edlule yokubulawa ngehloko kwabantu ngayibathusanganeze njengoba ke eminyakeni emihlanu edlule bake bazama ukukhuza kokucwaswa kwabebalele eminyama becwaswa ngabomdabu waseNdiya kanye ke nokubathatha kancane endaweni zokusebenza bazithola ke sebevalelwa begqiqa ke ezinkantolo iminyaka eyisithupha. Usangweni usholo ke nengxoxo ekhethekile nethimba lezindaba eThekwini ngemuva kwestatimende besikhishwa ke lenhlangano ngeZibhelu zasePhoenix. Usangweni ekhuluma nethimba lezindaba emahhovisi aseThekwini emva kwestatimende bebesikhiphele abezindaba uveze ukuthi isigameke ezenzeke ePhoenix ngenyanga yedlule ziveza ngokusobala ukuthi abomdabu baseNdiya babukela phansi abantu abamnyama. Abantu abamnyama lapha into enza ibona ihlungu kakhulu. Namanje makhuluma nabantu basaqhaqhazela bafelwa abafowabo bafele odadewabo abanye abantu abakatholakala even namanje. So but kodwa mawulibheka lolu daba lasePhoenix lolu liyakhombisa ukuthi sabantu abamnyama abomdabu base-India basibukela phansi. Basithatha nje noma kanjana indlela abambulale ngayo abantu. Banxusa uhulumeni anikeza abantu abamnyama amathuba kwezamabhizinisi ukuze bezokwazi ukuzimela baphinde baziphilise. Simazibuye siyafisa ukuthi ngazothi ugovernment wase-KZN no-government national lola daba lona alithathe serious. Alithathe serious ngendlela yokuthi lento lena eyenzakalayo yenziwe ukuthi thina sabantu abamnyama sibukeka njengabantu abangenalutho. Kodwa izwe lethu lelo ithina futhi esivotela ugovernment lo khona we-ANC. Kusenjalo uSangweni uthi bazamile ukukhuluma indaba yokuhlukunyezwa kwabantu abamnyama behlukunyezwa abomdabu baseNdiya naseyindaweni zokusebenza ngaphambilini bazithola sebeboshwa kodwa abebekushilo ngaphambilini sekuvelile ngalezi igameko zakamumva ezenzakale ePhoenix. Sasithi masikhuluma leyo ndaba leyo sagcina siboshiwe. Umuntu wazagcina segwetshiwe equality court egwetshela ukuthi mangabe ethi abomdabu baseNdiya abacwasa abantu abamnyama kwathiwa hate speech leyo. It's public information. Umuntu ofuna ukuyibonela angayikukhlishela ayicheckele ukuthi ijudgment iyahamba kanjani. Kodwa lento sasikhuluma yayiqinisa kuyabonakala manje. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo R14.43 kuyidola laseMelika bengu-20.05 kupondo waseBrithani bengu-17.13 maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide $1,810.60 ounce, kuthi intengo kawolo ongahluziwe yona bengu-$72.89 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lezinyoni ezibomvu ngenkani Swallows FC selimemezela ukusayinisa kwalo umgadlo ngokudabuka kwelaseZambia umwaphe emsonto ngaphambi kokuqala kwesizini entsha ye-DStv Premiership. Umsonto ube emadonisa namaZulu FC ngenyanga edlule ngesikhathi ebuyela kuleli njengomdlalo ongenankontileka kulandela ukwehlukana kwenhloko nesixhande phakathi kwakhe neqembu lase-United Arab Emirates iHatta Club. Lo mgadlo uzokhumbuleka eshaya into ecwakeme ngesizini ka-2018-2019 neqembu iBlack Leopards ngesikhathi ebangumshayi magoli ovelele ngokuvalela phakathi ali 16 kwimidlalo nje engama-28. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa.
Empangeni yamadlazini kaMthetha koshwa konkandla kontambanana emtubatuba wonkoma ixoshwa lizobalela nje amazinga okushisa u13 kuya ku26 eThekwini u10 kuya ku24 eMgungundlovu Ndongazibomvu 8 kuya ku28 uLunde Mashona kaNongoma ehlalankosi u8 kuya ku28 eXhophe leMantente koHlokozi u6 kuya ku25 degrees siphethe ngefilide Newcastle eMadadeni nakwaHlathi u6 kuya ku25 degrees. Linebenyathi emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu kumzimvubu amamponda isabu kuyehlelo kwamzimba umntwana nethimba lonke le ndaba siyiguqiseza namuhla kuze bekusasa.